ubuhlungu ngeblisi lakhe. Ucela ukuthi okungcono ngibathathe bobabili. We guys, makukhona umuntu wesilisa ethi angithathe isithembu samadoda. Angazi umdlala ngami noma serious. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So ke uBingelela Mpanza ke uyatrenda on social media njengoba ebonakale umembeso wakhe kanye nesoka lakhe la kwaDlamini. So ke wabuza kumbuzo ukuthi kanti kwenzakalani ngebliss. UMayogathi yena usale kanjani, usale kuphi na? NangokuBingelela ke esechaza kahle ke ngestory sokuthi ke abantu sebethi yena kufanele athathe yena uBliss kanye naye yonsizwa leyo yakaDlamini noma ngalazi igama layo, kodwa kuthiwa fanele bathathane babe isithembu, bathathe isithembu samadoda kunokuthi sale iBliss kanjalo nje. So ke angabe ngisaphulisa amaseka asivesane sishone khona ke siyolalela ke yena ke uBingelela Mpanza echaza ngaye neBliss. Uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushare usubscribe-ile ukuze kuphela ungeke uphuthelwe ama-video afana nalawo. Ashone khona ngingamoshela isikhathi sakho. Hayi ngoba njalo niyahlupha guys. Ngiyakuzwa Shedrack. uShedrack laphana ku-Facebook benombono ukuthi ubuhlungu ngeblisi lakhe. Ucela ukuthi okungcono ngibathathe bobabili. We guys, makukhona umuntu wesilisa ethi angithathe isithembu samadoda. Angazi umdlala ngami noma serious. Why kufanele ngibathathe bobabili? Okwesibili nje uMayogathi ngeke ayivume leyo nto. Yabo uMayogathi ngiyantshela ngiyayivume leyo nto. Bathathe bobabili ingarounda ka-20 eqome phansi. Ngazi ke ngavuswa uba ngeke uMayogathi avume. Ingaba unumber banike, kusho sengaba unumber 2 noma uzoba unumber 1. Ngeke uMayogathi avume ukuba unumber 2 guys. Yabo nje ngiyamangala impela lo mbone nawo. Ngiyazi ku wrong, ngiyazi kubuhlungu, ngiyazi kunjani. Nje ngeke kodwa kuthiwa masisiwabili ngabe nje qala ngami nje. Angikhumbuli nje kuthiwa khona umuntu unabakhwenyana abawu2. Ngiyayisaba leyo nto leyo. Yabo nje futhi uBliss endlala enkani ngayo. Futhi uzothi nje uyabona nje wakhona lokho nje ungehlisa isithunzi evele enyenye efile. Awema. Yabo indlela enyenye ngayo. Angazi nokuthi nje uyithini leyo nto leyo. So ke lona nje usezothela usawoti phe kwesilonda uthi bathathe bobabili. Ngizoba yini mina uBliss? Ufuna uBliss ke aqaleke manje ekalwe nabantu. uBliss uthule. Uyithule uBliss ukwate uthule ngaphakathi. So nje guys, idea ayikho right, angisupport. Ngeke nje ngithathe uBliss impanqa nomunye umuntu unesikhwele kabi uBliss. Uthi ungigibeza amadoda ekhanda. Yabo yonke le nto leyo. So nje i-idea i-wrong. Ngiyabezwa kabanye ama-comment bandle, ngiya-understanda. Kuningi kakhulu, maningi ama-comment. But it's fine guys. Yeah. Sino Bliss is right. Uright naye. Mhlawumbe uzosho mayesethanda ukuthi uright. Please cela uphumele obala bandla ngoba ngiyaqhatheka la. Ngiyaqhatheka. Phumele obala usho ukuthi uright la ukhona, bra. Okay everyone, imzile ke uBingelela Mpanza ke echaza. Mina umbono wami ke uthi angazi ke noma ngi-wrong yini, but I think ukuthi lento ya Bliss kanye noBingelela Mpanza bekuwumdlalo guys, bengayona into serious. Kanti manje ke uBingelela Mpanza kuseqhubeka nomuntu wakhe oserious, sebethatha istep esiyaphambili, sebeqhubeka phambili ngempilo, sebeqinisa uthando lwakhe. Okwenzeke ukuthi ngebhadi ke kwagcwala ku social media. But yena uyazi benoBliss ngaphakathi, maybe angazi, maybe ukuthi vele lento yabo bekumdlalo last publicity stunt, bekuwukuthi nje bathi bezotrenda bobabili ukuthi bayathandana. Umbono wami ke loyo, but nawe ke comment down below na umbono wakho, ungathuli ungafeli phakathi.
And-ke sivala la ividiyo namhlanje sibuya unqi. I really hope ukuthi u-enjoyile ividiyo namhlanje. If u-enjoyile, make sure ukuthi uyasmasha lo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button. And mina-ke I will see you in the next video. Bye.